Bafethu ngiyaphila. Ngiyathemba ngiyaphila umhla ka-1 lo. Ngike ngaphosta ivideo la ngasho ngathi ngisabuka i-full episode yale interview lo mbhemi lo kaBhoqo nobaba uMlethwa Majola. Ya bengisayilalele nje, ngilalelile ngaze ngayiqeda. Even though ngisayilalela ngeke ngathi ukungena e-bathroom kancane, kodwa bengivulele phezulu i-radio bengibuzwa konke kade bekukhuluma. No bafowethu, ubaba uMlethwa Majola umuntu omdala ngempela, uqinisile mayithi izingane ziyathukana kodwa akufanele zimethuke noma simethuke. Usemdala ubaba uMlethwa. Abantu abakule age yakhe ngicabanga ukuthi sekufanele sibe nendlela yokuba understanda ukuthi mabe khuluma izinto bazikhulunyiswa yini. Bese kuba ukuthi siphinde sicela abantu abasondele eduze kwabantu abanjengoba uMlethwa Majola ukuthi bezame ukubasiza ngokubazama ukubawelisela noma ukubafaka lento ye-technology nalento yokushintsha kwesikhathi, nalento yokushintsha kwezinto emculweni from ama-CD nama-cassette kuziwa ngapha ko-digital. Ngicabanga ukuthi mayikhona indlela abantu abangabe besuke beseduze kwakhe bengamsiza khona. Kuyinto enzima kulabaculi abakade bephila ngalesi sikhathi kakhulu ukuthi be-understand ukuthi isikhathi sishintshile. Maye ngekho umuntu ozoba ile genge yentsha ozokwazi ukuthi amhlalise phansi amchazele, azame ukumgruma, azame ukumkhanda umqondo ukuthi no akayi-understand lento ukuthi angeke kusenzeka kuthiwe namhlanje kusewu-96 futhi angeke kusenzeka kuthiwe namhlanje kusewu-98 noma seku-2000. So udinga leyo nto baba uMajola, into engilalelile kuye. Enye into kodwa into engiyizwile nje kuye kakhulu ubaba uMajola, vele ke mawusuke ubizwe kwi-podcast bafethu, ake ngikucacise lokho. Uma ubizwe kwi-podcast isuke ingawe, njengoba usuke uhost ekubizile isuke into izoba ngawe. Kufanele isikhathi ngimezokhuluma aveze aqamise ubuyena ngoba kubizwe yena, i-podcast ibingaye, akukho ke wrong lokho. But engikunotisile ekukhulumeni kababa uMajola, uyilolu hlobo lwalomuntu onale mentality yokuthi uyena yedwa, into e-right yesuke yenziwa uye neyenziwe uye. Yake ngibeke kanjalo. Unalo mqondo ubaba uMajola wokuthi into e-right nje eyenziwa uye neyenzeke yena ekhona isuke i-right. Yabona khona la engingamquote khona, engimlalelise khona maye esayichaza nje ukuthi uzalelwe empangeni kahle kahle, kodwa ke yayisimbuza lensizwa ukuthi lensizwa eyinsizweni wavele wayiphika nayo leyo, wathi ayi akakwazi nalokho, mhlambe zaba khona engasekho insizwe empangeni. Ngiqalile nje ngayibuka, isaqala nje interview yakhe ngayibuka ukuthi ayi ubaba ikhona lento ngazi ngizothini, but nje khona into okumele akhanselisheke kuyona, aphinda alungiseke. Ngiphinde futhi ngamquote lapha, ngingamquote membuza ukuthi uthi umfana yonke into inobuhle nobubi bayo, yabo, yonke into inobuhle nobubi bayo. So esikhathini yini angayisho enhle ngalomculo owavela wathi ayikho, ngalomculo wamanje wathi ayikho, angeke azabone ukuthi ikhona ngoba yena akekho lapho. Hayi ngaphinde ngabona ukuthi hayi umuntu omdala, uyabona nje yonke into ezobe right ilena yena ake waba ingxenye yayo noma ayingxenye yayo, angazange ebe ingxenye yayo. Ayikho into e-right ubaba uMajola ayibonayo nangayincoma, ileyo nto enginothise kuye. So ngempela uqinisile, akufanele simethuke bafowethu umuntu maye kanjeyana, but udinga abantu baba uMajola abazosondela eduze kwakhe bemsize, abantu abangafana njengeyimanager, mhlawumbe abantu abangafana njengeyimanager
mangathiwa yikho phethe kuzoba nzima ngoba manager isuke idinga ukuthi izokhokhelwa nani but nje mabekhona ekhaya mhlawumbe izingane ayizalayo ezicacisele eyivulelekile ngalento ka yo digital yo online msizeni bafethu umuntu omdala nim understandise ukuthi from lapha ya akusasebenzi yazi ukuthi lento mina ngeke ngayikhuluma noMroza ngaphinde ngayikhuluma nobaba obuya sizwa uMroza sort of kuba umphathi wabo ngathi mina yazi ukuthi uMroza izobashala into ukuthi mina iyabashala into ukuthi uyabona ukuthi kusenzima oMroza kule generation yabo ukuwela from amacassette bewelele ngapha kulento ka digital kodwa ngaze ngenze isibonelo ngathi mina bona nje uMroza kululo kaMroza uMroza ukwazi nje ukudlala isiginci angahamba yelaphana ku TikTok njalo nje abe nezinsuku azi ukuthi uzoba nama session ngazo azofundisa ngokudlala isiginci kanjalo kuzomsiza ukuthi awinele gang entsha akwazi igenge entsha ithatha amehlo iwabeke emculweni wakhe ukuze umculo wakhe umsebenzele ngoba besazo lokhu bebambela ukuthi bona thina sazi kuseyicassette kuzobashaya ngiyakhumbula futhi ukuthi ngake ngayikhuluma sikhuluma noma solution sasiye emdletsheni sengithi mina kuma solution yazi webhuti ngicela wenzele mina ngoba igenge encane kakhulukazi ayinazi igenge encane iyadideka nje mayizwe ingoma ukuthi ingoma bayayizwa kodwa bayazi ukuthi kabani ngicela into eyodwa mina kuwe ngicela ngasonke isikhathi mawuzo performa ungayishiyi eyodwa yeingoma zakho lezi ezike zaduma kakhulu njengogcabashe kube ilethi uyebafana bangakithi empangeni ngingabona yabo bedayisela ugogo ubhafu lezo ingoma ezikanjalo bayazaza abantu kodwa babaza abanikazi so engazi ukuthi mawe uperforma nomuzo uyidlala phela lezi ezinto kodwa engathi ungayithi task lena yodwa uyiveze ukuze bebe nayo iclue ukuthi ubalo umuntu hawunanga lo muntu oyicula lengoma and ke ngiyajabula ngoba ngibona ukuthi uma solution le nto wayilalela and uyayisebenzisa kakhulu kuyangijabulisa kakhulu mangibona lokho eyisebenzisa ngijabulisa nje kakhulu ngoba sasizama khona abafethu ukuthi labaculi bakithi akade besebenza kakhulu ngalolu hlobo lokudala umculo kuba nzima kakhulukazi mabenganazi imanager namakhampani abaphethe ukuthi lento ka online bevele bewelele kalula kuyona akufani kubona nale genge le esencane igenge esencane vele kubelo ngoba ithe iphaphama ivele yaphaphamisa iphaphamela izinto vele sezika nje but nje ubaba uMajola bafowethu ngicabanga ukuthi umuntu omdala kufanele awehlisa umoya nanokuthi ke ubaba uMajola ezinye zezinto ngicabanga ukuthi kuzomela umuntu omdala abe nawo lento ukuthi kunezinto ezingadingi ukuthi uyikhulume ake ngigalekise nje lento yokuthi akube nenkulumo la afaka khona igama lendidane angazi ke noma ulifake kabi noma ulifake kahle kodwa nje for the fact ukuthi ulifakile ngalendlela alifake ngayo ngicabanga ukuthi le nkulumo yakhe mina ibingana sidingo kakhulu futhi le nkulumo yakhe ibingaphoqi nje ukuthi angaza ayiveze ukuthi angazi ubani washona seyexabene no into bengaphoqi ukuthi ayiveze le nto ngoba khona umuntu ongasekho emhlabeni la ongeke sakwazi ukuyiphendulela ukuthi ngempela kuyinto ekhona noma kuyinto engekho so nje angazi ukuthi kodwa nje ngithe mangiyilalela le nkulumo ngayizwa khona ukuthi phela ngeke simlawule umuntu omdala ukuthi akakhulume kanjani kodwa yazi bafethu la ku social media sike sibe nabantu abasuke bekhuluma but once umuntu wadlula emhlabeni ukuhlonipha nje umndeni siyasinciphise nathi izinto esiyikhulumayo ngaye neyibheke kuye ngoba sisuke sesazi ukuthi akasekho ukuthi akwazi ukuyiphendulela so lokho sosesilokhu nje sithumela izinkulumo emndenini nje nawe ungeke uzokwazi uzophendula uthini umndeni ngoba usuke ungekho mangabe umuntu enza leyona but le nkulumo angiyibonanga ukuthi bibaluleke kanjani angiyibonanga but nje ubaba into engizwe kuye una lento le yokuthi into eright ilena yenzeke ngoba yena ingxenye yayo ukuthi yenzeke into eright lena yenziwe uye into eright le yenzeka yena maye khona ngale kwalokho nje ayikho into eright la emculweni ekhona ngithe mangilalela ngiyafisa ukwazi ubaba uMajola ungakanani ngoba yabona umulalo ukukhuluma kwakhe ungathi umuntu ophile mhlambe noma umuntu wango 1910 umuntu uyalalela izinto ayikhulumayo ezango 98 2000 sesibona nathi sesibona nje emehlweni sesifunda ngisho isikole yabo kodwa manje meyikhuluma ngathi ukhuluma ngezinto ukhulumisa okwabantu abano 8 years abano 85 years abano 90 years indlela akhuluma ngayo ngomculo engathi usebenze
eyidala kakhulu mhlawumbe usebenze 40 years back noma 50 years back ngendlela akhuluma ngayo ngendlela mina engimuzwe ngayo